Ezemidlalo. Malushozi, Malushozi, Malushozi. Nangu umsebenzi obekelwe izinyandezulu. Bheka itafula. Thatha nakho ube yibamba esihlalweni. Bamba. Mlotshwa. Singaba umzilankatha. Sekuyisikhathi bamba isihlalo sami aze umbuso akhule ngokwanele. Mlotshwa, Nkosi yesizwe. Sengiyavuma indawo yakho ngiyazinikela ngiyazingiyavuma. Uyabona, uyabona-ke mkami, laba bakaNkomo ngiyacabanga ukuthi ngale ndlela ebenze ngayo ebukhosini bangakithi, kufanele ngibasikele indawo. Manje leyo ndawo-ke ngizakukhomba yona uma sifika le ngakithi. Awu baba, ngiyavumelana nawe. Ngibona kuyisu elikhulu lo, ngoba kona kuningi nje abasenzele kona. Hhayi, kungaba yinto enhle kakhulu leyo baba ongayenza khona. Abantu ababaluleke kakhulu-ke labo. Yebo baba, ngiyabonga. Ehhe. Yazi ngaze ngaphupha-ke iphupho elibi. Eish. Ngathi ngibukela indaba. Babukeli emakhaya, ngiphinde nginamukele ukwabona kude ngisi lo okhulumayo uza nobuhle Skhulu. Namhlanje sikwamhlabathi muhle, umphakathi awuphathekanga kahle neze, ukhala ngamanzi nogesi ohlezi uhamba njalo. Ingabe umphakathi uyothola nini ukuthula? Ngoba bakhala nokuthi abatholi ngisho nomlayezo wokuthi amanzi nogesi wahamba nini, ngoba bakhala nokuthi abatholi. Asisafanele uzame kahle hle amanzi nogesi ukulungisa kahle le mhlabathi muhle. Bayokwazi ukuzilungiselela. Ingabe umphakathi uyothola nini ukuthula? Ingabe umphakathi uyohlala nini ngokuthula? Ngokusho njalo babukele emakhaya, saya kukhefu, siyabuya. Hawu. Hhayi, ngizozama ukulungisa impela. Uyabona-ke Ndlunkulu, yiwona-ke lo mhlaba bengikhuluma ngawo. Ngicabanga ukuthi uma singayisusa laphayana emgwaqeni omkhulu, size nayo njalo kufikela laphayana ngakithi. Ngicabanga ukuthi uma singabanika leyo ndawo i-600 hectares nje ingaba right for bona. Ucabangani ngalokho? Hhayi, umbono omuhle, umbono omuhle kakhulu baba. Uyabona futhi nikela le kuvulekile nje. Yonke into ikhona ngalaphaya. Seseyindawo enkulu uyela le uyela le ngenhla ngale. Eh hayi umbono. Kusho khona-ke, kusho khona-ke ukuthi soyithatha laphayana-ke size nayo-ke ingabi indawo enkulu kakhulu ngoba basebukhosini nabo kodwa akunankinga. Ngiyabonga mkami. Hawu, siyabonga baba. Insizwa yomthetho seyobambenile. Yomthetho. Awu, thibela washa. Awu. Nkosana, Kuduze njani? hayi ngiyaphila ngiyaphila. Kamba kanje. Ayi kuhamba kahle konke nje. Ngithokome nje namhlanje. Hayi, wasujabuli kangaka yini? Hayi, ukuthi nje namhlanje ngivuke kamnandi, ngivuke kamnandi futhi. Oh man, imoto le bengithi ngibuza ukuthi ingangifikisa kwaMhlanga Lubisi. Hayi impela nkosana ingakufikisa nje. Ingakuthatha ikubeke. Hayi, Ikuthathe ikubuyise. hayi ungcono. Okumana uma ubuza lo muntu. Ngabe uyamazi ubuhle bemvelo inkosazana? Yini uyamthanda? Hayi, cha musibanga umsindo. Double O O phansi. Hayi. Ngiyakuzwa nkosana. Khona ofuna ukwazi. Yebo, ngikwazi. Ithi ngi-check-e la. Uyazi ku-TikTok. Hey, TikTok. Uyena. Hayi, nkosana. Akusiyilo ishilima nje. Hayi, ngiyazibonela. Awuthi ngiphuthume wegodozi sobuya isikhulumo. Hayi. Uhambe kahle ke nkosana. Guduza. Guduza. Nkosana. Oh, ngikhohlwe ilontuza ihembe lami le. Ngicela ungibhekele kancane ngiyabuya manje. Ngizothi uma ngibuya-ke sengishintshile bese ngiyaphuthumela khona-ke. Akho nkinga. Wenza isiqiniseko sokuthi uyayithatha-ke leya 500 engiyibeke laphaya. Hayi. Zenza njalo. Uthi ukuyijabulisa nje, uyijabulise nje namhlanje. Ngiyabonga. You need a place to print, come to DA Internet Cafe. Details will follow. Dorcas. Dorcas. Ngiyacela ngapha sisi. Awu. Awu. Nkosana. Uyaphila kodwa ndodana. Hayi kuyaphila nina njani? Hayi nathi siyaphila. Hayi bengizelana nje ngokuncane benginesicelo nje esincane bengicela ukubona ubaba inkosi indaba ezithi umani wesihlalo. Emva kwaloko benginesinye isicelo futhi sokuthi ngicela ukubona inkosazana yala ekhaya ukuthi ngimvele. Hawu. Yonke into i-right ndodana. Uzufuna nokubona nobuhle bemvelo pho. Hhayi njengoba siseyunivesi kuningi kumele sikudingide nje njengoba naye yenza i-P_H_D nami ngikule development. Okay, hhayi akho nkinga ndodana. Ukhona ubaba ngapha ungangena ujikele ngapha e-dining room. Sengiyavu, thatha indawo yakho. Ngiyazi, sengiyavu. Umuntu omkhulu wena wesihlalo wena wavela ngokukhanya ebukhosini bomlotshwa. Nkosana kaMlotshwa, Ntombenza kaNtanzi, hlala phansi. Bayede, ngiyaxolisa ngokufika ngithele ngingabikile Mabaso. Ukuthi kunodaba oluncane engifisa siludingade. Khululeka, ungahlala phansi ukhuluma indaba yakho ngizwe. Mama,